Ngiyabingelela amakhosi amahle ngokuhlukahlukana kwazo izangoma ngey'gaba zazo, namathwasana nabantu abangaqondi ngomngoma abasafuna ukwazi. Namhlanje ngicela ukukhuluma noma ukwazisa nokuqondisa abantu ukuthi uyibona kanjani i-uniform noma umfaniswano ekufanele ukuthi uwusebenzise ugqoke wona. Uyayibonela wena ebusuku ulele, akusikho nokwagobela ukuthi kube uyena okutshelayo ukuthi yini oyigqokayo. Okwakho wena muntu osuke ungenwe umoya wedlozi okusuke kufanele kube uwena oshoyo ukuthi iyona yiphi i-uniform oyisebenzisayo. Leyo uniform lo osuke uyibonile iyona indlela okuba lula ngayo ukuthi usheshe wazeke ukuthi ilona liphi idlozi elingenile ngokuhlukahlukana kwalo. Amabhayi ahlukene, khona wamanzi, khona wentaba, khona womgede, khona wesithunywa, isithunywa sokuthandaza, khona wabantu basemandulo. Ila ukwazi ukubona khona kahle ukuthi kahle kahle lo muntu lo ilona liphi ithonga elimngenile. Awukwazi ukuthi ubone isangoma sakamakhelwane esigqoke iy'mpahla nawe usuke ufuna ukuhamba uyoyithenga idlozi elingasilo nelakhe elingakungenanga.